umfana ubengilalisa nezilwane zakhe. Ngithi noma ngikuma period uthola ukuthi umfana uzofika azolala nami ngingasakhoni ngisho ukumitha. Sanibonani ke ubongiwe lo Ndlovukazi, ngiza nendaba wena uzanani nendlebe. Ifoni yami yakeqeza. Okay, kulungile. Usisiwethu uyangena ke la, ungena uthi bongiwe, yey lo bhuti lowana ngathandana nobhuti, lo bhuti lo wafika wangishela wangithanda nje unami ke ngaze ngagcina sengifole in love naye. Uguy wemdala nje kunami kakhulu futhi. Excuse me. So uguy ke samithana sathandana for 7 years uguy, and then waqeda emva kwalokho wathi ufuna ukungilobola. Nangampela nami ngamithi family yakhe wangintroduce kubo, wazolobola nge-engagement party yethu nje. Uguy wangithengela imoto, igaba lemoto amthengela yona imangisabheka, wamthengela iPorsche, waqeda wamthengela ne-G63. Umngani wethu uthi ke bajoleke baze bagcineke sebeshadile ke noGuy. Uguy ke usemcelile ukuthi akamuvele in, umuve in noGuy bengakashadi ngoba uGuy wamcela ukuthi akamuvele in, amuvele naye. Then kuyabe lapho uGuy kuthi from time to time afuna ukulala naye, and ufuna ukulala naye njalo mhlawumbe makasesikhathini usisi ufuna ukulala naye, ufuna ukumthinta, ufuna ukwenza zonke lezi zinto ngalesikhathi umngani wethu esesikhathini. Uthi ngelinye ilanga uthola ukuthi enene akalele nami, kodwa ngiyeza ukuthi khona into elele nami engilalisana nezilwane zakhe. Uthi futhi izilwane zakhe nje zazihlale ziyitika ngami, zizenzela nje noma futhi ngikuma period uthola ukuthi izilwane zakhe nje ziyayitika ngami. Uthi noma sometimes uthola ukuthi enene uGuy akalele la ekamereni kwenye indawo, uthola ukuthi I can feel his presence, ngathi ukhona la endlini. Uthi ngifile ngathi khona umuntu ofuna ukulala nami nje noma ongilalayo engathi ukhona. Uthi kwahamba isikhathi uGuy wagcina esengichithela. Ezingihleli la kwakhe uGuy kusho ukuthi izinto zakhe sezifuna okunye ukudla, sifuna ukudla phela manje ukuze akwazi ukuqhubeka uGuy abe rich. Uthi uGuy nje waye rich vele ke nje enemali. Uthi ke wasuka emva kwalokho uGuy bese qala kaletha amantombazane ke la endlini, eselala nawo amantombazane la endlini, alale nawo kwenye kwi-guest bedroom. Ngikhona mina ekamereni lethu, angishiye ekamereni lethu wayelelana nezingane zabantu lapho. Uthi kwahamba isikhathi yaze yangicika lento, ngabona ukuthi yabona lo ungenza isilima, ngilalisa nezilwane, ungilalisa nezipoki zakhe. Uthi usisipoki nje hayi zazimpheka zimthulula. Uthi emva kwalokho bese esuka emva kwalokho alale nomuntu wesifazane ngikhona endlini. Uthi ngabona ukuthi ayingangami lento, ngiyamshiya lo bhuti. Ngamshiya lo bhuti, then ngaze ngagcina sengimithe omunye ubhuti engithandana naye manje. Lo bhuti lowo sengize ngaba pregnant ke manje with umntwana walo bhuti lo omunye. Uthi uGuy ke manje uyangifonela usethi uyacela ukuthi ngibuye empilweni yakhe, uzoziphatha kahle, uzoba umuntu oright olungile. Uthi ngiyacabanga ke ukuthi enene ngizokwenza njani, kusho ukuthi ngiyobuyela futhi ukuyolalwa yilwane. Uthi angeke ngikhone, and yini emenza ukuthi lo bhuti lo afuna ukubuya manje njengoba sengikhulelwe nje senginengane, ngoba ngesikhathi ngisathandana naye bengingakhulelwe ngoba amaqanda ami negazi lami bidlow yena nezilwane zakhe lezi abengithandanisa nazo, abengilalisa nazo ebusuku. So I don't think ukuthi kumngani wethu uxoxa lezi story ngoba efuna uadvise, but ngicabanga ukuthi makafuna iadvice ukwazi ukuthi aphindeleni kulowa Guy obemnika imoto. Impilo yakho is more important than that, Thando Sam. So it's up to you whether uyaphindela or not, but mina ngicabanga ukuthi impilo yakho is more important. And manje usunomntwana eswini obelonga kwenye indoda, awufocus kule ndoda emithisile, ukhohlwe yilo sathana. Awukhohlwe ngicela nim-advise nani guys, nimtshela ukuthi kenze njani kodwa nje mina ngokwami ngithi khohlwa omkhulu ukuthi khohlwa kusho ukuthi ibusiso zakhe kusho not even ibusiso kusho ukuthi izinto zakhe ziyaphela mawungekho eduze kwakho, kusho ukuthi wena inhlanhla. Ngathi uyangizwa kahle, uwe oyinhlanhla. So manje nje bese kufuna eduze kwakhe futhi ufuna ibusiso zakho, so ungalingi uphindele kuyena. Ngicela nim-advise ke umngani wethu mayi